Sanibonani bazali. Ngokukhulu ukuzithoba, ngizonicela ukuthi ni-subscribe kwi-channel yethu Siyafunda noMamkhulu ukuze sizoba nogqozi lokuthi senze ama-videos amanye amaningi. Sigqugquzeleni ney'ngane zethu ukuze zizokwazi ukufunda ulimi lwesiZulu. Ngiyabonga bazali. Sawubona. Ingabe ungasho uthi sawubona nami? Sawubona. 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 Unjani? Mina ngiyaphila. Ngiyathemba ukuthi nani niyaphila. Namhlanje sizofunda ngezithelo. Izithelo zinempilo bangani bami futhi ziphana ngamandla. Ake sibone ukuthi iziphi izithelo esinazo la. Leli i-apula. I-apula elibomvu. I-apula elinjani? I-apula elibomvu. Ake siboneni esinye futhi isithelo sethu. Leli ibhanana. Ibhanana eliphuzi. Ibhanana liphuzi. Asiboneni esinye. Leli i-olintshi. I-olintshi limnandi bangani bami, linamanzi anomsoco. Ake siboneni isithelo sethu sokugcina. Ipiyera bangani bami. Ipiyera liluhlaza. Ipiyera linjani? Liluhlaza. Ake sibizeni futhi iy'thelo zethu. I-apula elibomvu, ibhanana eliphuzi, i-olintshi elisabuwolintshi, ipiyera eliluhlaza. Ake sizibizeni okokugcina bangani bami. I-apula elibomvu, ibhanana eliphuzi, i-olintshi elisabuolintshi kanye nepiyera eliluhlaza. Ake ungitshele mngani wami, ingabe wena isiphi isithelo osithandayo kulezi? Oh, mina ngizithandela i-apula bangani bami, i-apula elibomvu libonakala linomsoco. Yebo-ke bangani bami, asizishayeleni izandla. Sikhama apule siwanika uthisha simgabisele siyaphenduka sikhama banana siwanika uthisha simgabisele siyaphenduka Sikamapiyeri siwanika uthisha simgabise siyaphenduka sikhama orenji sikhama orenji siwanika uthisha siwanika uthisha simgabise simgabise siyaphenduka siyaphenduka. Sizofunda ngesisho uwoza hamba. Niyababona nginabangani bami ababili uSihle nomama wakhe. Ake simbizeni uSihle asondele. Sihle, woza la. Sawubona Sihle. Kuhle wenze kahle uSihle. Ake simtsheleni abuyele kumama wakhe. Sihle, hamba uye kumama wakho. Yebo, wenze kahle uSihle. Ake siphindeni futhi bangani simbiza sondele uSihle. Sihle, woza la. Sawubona Sihle. Ake simtsheleni futhi ahambe abuyele kumama wakhe. Sihle, hamba uye kumama wakho. Siyabonga wenze kahle uSihle. Sizofunda ngezikhathi zonyaka. Ake sibheke ukuthi ngabe isiphi isikhathi sonyaka. Bheka ngaphandle kwefasitela ungitshele ukuthi ngabe ucabanga ukuthi isiphi isikhathi sonyaka. Kubonakala kushisa, ilanga libalele. Izihlahla ziney'nhlamvu eziluhlaza. Yebo, ihlobo. Ehlobo kuyashisa bangani bami. Siyakhona ukuyobhukuda sidle no-ice cream. Manje ubusika bangani, kuyabanda. Sibona iqhwa phansi, siyagodola bangani bami. Nezihlahla nazo niyazibona azinamagqabi. Ebusika bangani bami kubanda kakhulu, sigqoka amajazi, sigqoke nesigqoko, sidle nokudla okufudumele njengesobho. Yebo bangani bami, yibo ubusika lobu. Oh bangani, bhekani nasi isimo sezulu siguqubala. Ingabe nicabanga ukuthi ngaba isiphi isikhathi sonyaka? Izihlahla ziqala ukuba namahlamvu, utshani nabo buyaqala kuba luhlaza. Ngicabanga ukuthi intwasahlobo bangani. Manje bangani bami kuba unkwindla. Unkwindla niyabona nani izihlahla ukuthi azisanamagqabi. Amagqabi ezihlahla zethu ayashoda. Sekuyaqala kuyabanda kancane. Notshani nabo nabona bumpunga. Yebo unkwindla bangani. Ake sibizeni iy'khathi zonyaka esizifundile. Ihlobo, intwasahlobo, ubusika kanye nenkwindla. Ake ningitshele bangani bami, ingabe nina isiphi isikhathi sonyaka enisithandayo? Mina ngizithandela ihlobo bangani bami ngoba ehlobo siyajabula, siswime, sihambe siyobhukuda kube mnandi kube njeya. Ikhanda, amahlombe, isifuba nokhalo, amadolo nezinyawo, amadolo nezinyawo. Khanda, amahlombe, isifuba nokhalo, amadolo nezinyawo, amadolo nezinyawo. Buso, ikhala, izindlebe nomulomo, isilevu nomulomo, isilevu nomulomo. Buso, izindlebe, ikhala nomulomo, isilevu nomulomo, isilevu nomulomo. Ikhanda, amahlombe, isifuba nokhalo, amadolo nezinyawo, amadolo nezinyawo. Khanda, amahlombe, isifuba nokhalo, amadolo nezinyawo, amadolo nezinyawo. Ubuso, amehlo, izindlebe nekhala, umulomo nesilevu, umulomo nesilevu. Ubuso, izindlebe, makhala nomulomo, umlomo nesilevu, umulomo nesilevu. Sizofunda ngezilwane ezihlala nathi emakhaya. Ingabe ungalikhomba ikati ukuthi liphi kulezi zilwane lezi? Yebo, yilo lelo ikati. Ikati silibona ngoboya futhi lithanda nokubamba amagundwane. Ingabe ungayikhomba inja ukuthi yiphi? Yebo, yiyo leyo inja mngani wami. Izinja zithanda abantu futhi ziyasivikela emakhaya ethu ukuthi kungangeni izigebengu. Ingabe ungayikhomba ipolipoli? Ipolipoli inyoni enemibalabala emihle futhi ethanda ukucula, idla nezimbewu. Yebo, yiyo leyo ipolipoli. Ingabe-ke bangani bami ningangibonisa inhlanzi yegolide? Yebo, yiyo inhlanzi yegolide. Inhlanzi yegolide ihlala emanzini. Ithanda nokubhukuda, ibhukuda usuku lonke ibhukuda. Ake sibizeni bangani bami izilwane zasekhaya esifunde ngazo. Ikati, inja, inhlanzi kanye nopolipoli. Ake nishonike, nina isiphi isilwane enisithanda enihlala nasemakhaya? Mina ngizithandela upolipoli ngoba ucula kamnandi bangani bami. Nenze kahle sizishayeleni izandla-ke. Sizofunda ngesisho kwesokunxele nakwesokudla. Sawubona Themba. Sawubona nawe Sihle. UThemba noSihle banebhola. Sizocela uThemba ukuthi akhabe ibhola lakhe liye ngakwesokudla. Themba, khaba ibhola lakho liye ngakwesokudla. Ngiyabonga Themba. Sihle, nawe khaba elakho ibhola liye ngakwesokunxele. Ngiyabonga nawe Sihle. Ake siphindeni futhi. Themba, khaba ibhola lakho liye ngakwesokudla. Nawe Sihle, khaba elakho ibhola liye ngakwesokunxele. Hawu ngiyabonga bangani bami nisebenzile. Ukudla kuvuthiwe sesizophaka sidle ukudla kuvuthiwe sesidlo sisuthe woza baba woza mama Sizodla sisuthe. Woza bhuti, woza sisi, sizodla sisonke. Ukudla kuvuthiwe sesizophaka sidle. Ukudla kuvuthiwe sesizodla sisuthe. Woza baba, woza mama, sizodla sisuthe. Woza bhuti, woza sisi, sizodla sisonke. Sizofunda ngesisho uphezulu nophansi. Uphezulu nophansi. Wawu bangani bami, ngingaphakathi kwebhaluni. Ibhaluni lingandiza liye phezulu esibhakabhakeni. Ibhaluni liyandiza nami bangani bami. Liya phezulu, phezulu, phezulu. Liphinde futhi bangani bami liyehle nami liye phansi. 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 Ake siphindeni bangani bami uphezulu nophansi. Phezulu. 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 Phansi. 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 Phezulu, phansi. Sizofunda ngokufaka ngaphakathi nokukhiphela ngaphandle. Ingabe yini lena? Lena ibhasikidi bangani bami. Sifaka izinto ngaphakathi. Ake siboneni-ke ukuthi singakhiphani kule bhasikidi lami. Ha! UTeddy bangani bami, simkhiphela ngaphandle. Ake siboneni futhi ukuthi singakhiphani futhi. Ah, inkomo yokudlala bangani bami. Inkomo yokudlala. Nayo siyayikhipha ngaphakathi kwebhasikidi. Ake siboneni futhi okunye. Ah, yidada bangani bami. Nalo siyalikhipha ngaphakathi kwebhasikidi. Okay ke bangani bami, asike sibuyiseleni ngaphakathi. Nangu uTed wethu simbuyisela ngaphakathi. Sithathe nenkomo yethu yokudlala nayo siyibuyisele kuphi? Ngaphakathi. Sithathe nedada lethu nalo silibuyisela ngaphakathi. Nibonile bangani bami ngaphakathi. Manje sizokhipha sikhiphele ngaphandle. Asikhipheni futhi siyamkhipha futhi uTed wethu uza ngaphandle. Sikhiphe inkomo yethu ngaphakathi ize kuphi? Ngaphandle. Siphinde sikhiphe idada lethu ngaphakathi lize kuphi? Ngaphandle bangani bami. Kungaphakathi mazilana, kungaphandle maziphumile. Ake sizibuyiseleni-ke okokugcina bangani bami. Nangu uTed wethu simbuyisela ngaphakathi kwebhasikidi. Sithatheni nenkomo yethu yokudlala nayo ibuyela ngaphakathi kwebhasikidi. Nedada lethu nalo libuyela kuphi? Ngaphakathi kwebhasikidi. Asivaleni-ke ibhasikidi lethu bangani bami. Sifundile ngokungaphakathi nokungaphandle. Asisizishayeleni izandla bangani bami. Thula mntwana, thulumamuyeza, thula mntwana, thulungakhali. La la nana, lalumamuyeza, la la nana, laluphumule. Thula mntwana, thulumamuyeza, thula mntwana, thulungakhali. Lala mntwana, langalishonile, lala mntwana, laluphumule. Ngijabule kakhulu bangani bami ukufunda nani ngidlale nani namhlanje. Namhlanje sifunde kakhulu. Safunda ngephezulu neliphansi. Safunda ngokokunxele nangokokudla. Saphinde safunda ngezithelo, safunda nezilwane, safunda nangezikhathi zonyaka bangani bami. Ngiyathemba ukuthi sizobonana futhi. Ngicela nikhumbuze abazali ukuthi basubscribe kwi-channel yethu Siyafunda noMamkhulu. Asizishayeleni izandla bangani bami.